Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungathi nje subscribe le channel and phinde uklike i-bell for ama notification. Kwi-video yethu namhlanje besikhuluma ngaye lapha uBongani Dlamini. uBongani Dlamini esimazi ngomkhonto khona phana kuZalo. Khumbula ukuthi uBongani Dlamini impela kuba bakhona phana kuZalo kuyo leminyaka edlule. And bewubhuti wakhe nalapha uXabashe lo ade thandana naye lapha uMangcobo. Umkhonto ke impela bengesinye segibengi impela sakhona phana kwaMashi ende besebenzisana naye lapha ubhuti wakhe uXabashe mayelana ngakho lapha ukutshontshwa kweMkhonto. Khona ke impela indaba eviziwe lapha uZalo epage lakhona ukuthi nalapha uMkhonto uyabuya kuZalo. Batheka impela mabeshare le post ke base befaka nenyeke ivideo impela khona phana kwi-page lawo lapha uZalo. Le video kubonala khona lapha uMkhonto ebuza uNkunzi ukuthi atlahle uphi umfazi kaBhuti wakhe. So impela izindaba uthi uMkhonto uyabuya kuZalo impela ijabulisa abantu abaningi. Khumbula impela uthi uMkhonto impela into ekususayo ukushisa and usazofisana naye lapha uNkunzi cause usafrena lapha umfazi kaBhuti wakhe kusazoshuba impela kuZalo. Into ke impela abangayisho ukuthi uMkhonto ngabe ubuya for good khona phana kuZalo noma uzohamba basi-update ngathi athahle ikhiphane nabashongo futhi uthi ubuyeleni yini mission yakho uzokwenzani. Kodwa sithembeke maybe uthi makuhamba isikhathi bawusi-update ngisho kumathiza bawusinika information athahle kwenzakalani. Uyazi mina ngikhona for ngizokhe ngiku-update ukuthi athahle zikhiphane. Bekuyizolo ezade ngifuna ukutshela zona namhlanje ngicela ungakhohlwa nje ukuthi ulike uma ufuna ukuhlezi updated. Ngithi ke danke ngiyabonga.